Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi udalule ukuthi kungani efaka uRomain Folz eqenjini lakhe lezobuchwepheshe njengesekela lomqeqeshi. Ukuqokwa kukaFolz njengomsizi kaMnqithi kube nokungabaza kulandela ukungaphumeleli kwakhe kumaZulu nakuMoromo Gallants. uMnqithi nokho ukholwa ukuthi ulethe umqeqeshi osezingeni eliphezulu kuMamelodi Sundowns. Ukukhuluma iqiniso kuwena kuyihlazo nje ezweni lethu ngoba uma uke wangenza kahle neqembu kwesinye isikhathi wenze kahle, kodwa uma iqembu lithatha isinqumo sokukukhulula abantu bazenzele zabe iqembu, kusho uMnqithi ngesikhathi exoxa neMarawa Sports Worldwide kuleli sonto. Uma ubheka okwenziwa nguFohloza kuMoromo Gallants, abadlali abaletha khona uLando Junior Dion okumaZulu, umdlalo ovelele waletha uThora, manje kuStellenbosch umdlalo uhamba phambili. uLando Lesibangu owenza kahle nathi kuMamelodi Sundowns uphinde ubuyele emuva uyobheka imidlalo ngesikhathi esekwiMoromo, uzolibona izinga nekhono lalensizwe. Engakutshela khona ukuthi ngilethe umqeqeshi osezingeni eliphezulu eduze kwami, ngisho nabakhuluma kabi ngelinye ilanga bazoqonda ukuthi angibalethi abantu ngoba bangabazala bami noma bangomalume noma bangani. Ngiyakwazi engikufunayo kuRomain futhi useqalile unginikeza lokho. Umbono wabadlali usushintshile ngokuphelele ngoba nabo bake balalela amazwi abadukisayo. uFolz ugunyazwe ngu-Arsene Wenger. uMnqithi wengeze ngokuthi iqiniso lokuthi uFolz wagunyazwe ngowayeyimeneja e-Arsenal u-Arsene Wenger kuphakamisa ukuthi ungumqeqeshi osezingeni eliphezulu. Uma lo mfana engancunywa ngu-Arsene Wenger muhle ngokwanele ngoba u-Arsene akayena umuntu ongasile. Walethwa kuFIFA ngu-Arsene Wenger kodwa ngangilokhu ngixhumana naye ngoba ngangazi ukuthi umsebenzi wami olandelayo ngizosebenza naye. Ngiyalethemba ikhono nokuziphatha kwakhe, uPaul uMnqithi.